Manje Sibari manje uqala ungitshela ukuthi usubona ukuthi kumele sithandane kodwa mina ngithandana nodadewenu. Udadewenu uzoyithini le ndaba? Ngikholwe kanjani mina kule nto oyishoyo? Ngoba phela angazi noma mhlawumbe usuyiphendlela indlela uzokhuluma indaba yokuthi ingane akuzona ezami. Akuve kuwukuthi uyiphendlela indlela nje ukuthi ukwazi ukungena kule nto oyishoyo. Lutho udadewethu ayekho serious ngawe. Unomuntu asethandane naye u-12 years, ubaba wey'ngane zakhe zonke. Hayi wena. Mina ngisengiqeda u-10 years naye. Usho ukuthi khona omunye ongaphambili kwami abasathandana futhi naye. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Lungstar. Namhlanje vashelo dadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula kumuntu kasisi wakhe. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cobingela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka eMlazi kwa-V. Uqhamuka eMlazi ka-V. Ubekwa yini la namhlanje? Eish. Nginemfihlo la engifuna ukuyitshela uSibali. Ayindoda kadadewethu. Okay. So into ekhona ukuthi kahle kahle ngiyamfuna Ufuna ba? uSibali. Ufuna uSibari wakho? Abo wakho? Abo wami. Asiqaleni la, why umfuna bebaningi kangaka abantu? Ngibona indlela aphatha ngayo sisi wami, yabo. Kanti ngalawo sisi wami akekho lapho. Akekho la. Uphatha kahle yena kodwa yena akayiboni yonke leyo nto. Ngoba akathandani naye yedwa, baningi abanye abantu athandana nabo. So manje ubona ukuthi uSibari wakho ufanele wena? Mina ngizenze lezi zinto lezi. Yini mhlambe lezi hehayo kuyena uzubona ukuthi kena ngathi ufanele wena? Yini izinto azenzayo uSibari? Hayi uSibali uyanaka, yabo. Izinto ezincane nje fine yena akanamali kangako but uyazama manje because akafika endlini engaphethe lutho nje noma uhabule nje uright yazi uyile yabona abakufunda ngabe encwadini uthi umlisi ubuye ephetheni ebatini yakhaga uyakubamba uyilento baneminyaka emingaki bethana nodadewenu? 10. Baneminyaka u-10? And then wena ufuna ukuzobhidliza i-relationship ka-10 years useke wafika ekhaya uSibari ezocela? Ulobolile ekhaya. Ulobelile? So umkhwenyana wasekhaya lo ufuna ukumphuca udadewenu? Udadewenu umuntu onjani? Hayi dadewethu uyabudla. Uyabudla kakhulu. And udadewethu unomuntu aserious naye, not lo olobolile ekhaya. Uneminyaka emingaki-ke nalo wa-serious naye? Uyena oqala. Okay, nalo o aserious naye, not lo lobolile ukuba no-10 years naye. Why pho avuma ukuthi azolobola? Akazisho. Abamazi waziwa yimina. Le ndaba nje biyaziwa yimina nayo. So lo aserious naye uyazi ukuthi kena ubhuti ka-10 years ulobolile? Akazi. Wazi ukuthi uyena nje. Uma efuna ukuyolobola uyamisa emuphe izathu amupha zona. Pho wena-ke kulo 10 years ubusalindeni? Cha nganganaka kakhulu ngoba bengingahlali ekhaya. So ngibuye ekhaya nyaka wami wesithathu ngibuyile ekhaya. Nyaka wesithathu wena usubona ukuthi iqoqa uSibari. Uzomyeka nje noma nini. I-relationship yakho noSibari kanjani-ke? Sesomncane nobhuti omdala. So usisi wakho omdala lo? Mina ngaleyo ndlela yena cansi sangibuka ngale nto ukuthi sisomncane ngisekho lapho. Abazali bazothini mase uthatha isoka la dadewenu? Because lana phela ulahla udade wakho. Uma ngimtshelile. Umtshelile? Yonke le nto. Wathini? Usangidinelwe sikhulumisa. Uthe uzotshela sisomdala. Angazi noma semtshelile yini but usisi omdala i-relationship yakho naye injani? Ayisazwana manje. Niyezwana. So wena namhlanje uzokhipha imfihlo esigaxa esingaka kumuntu omlobolile?
ngenxa yokuthi wena uthanda yena? Versus omdala akamthandi ukuthi unemali uyabheja. Manje uthanda ukuthi uyabheja? Cha, lezi zinto azenzayo akabona ngathi unemali ngeke umbone nje akuyena le hlobo egqamisayo. So lokho akwenzela usisi omdala aka-appreciate yena unokunika imali yena enikeze lo yami. Manje amdeserve. Ngikuze ekuqaleni uthi-kena akanayo imali kangako kodwa uyenza. Yes. So manje usuthi-kena unayo imali futhi Ngifuna ukuthi akavezi. Akavezi. Nje ngeke ubone ukuthi awunemali. Oh. Ngoba nje imoto ahamba ngayo. Lezi yileya lo. Pho manje-kena ngoba sebelobolene bake bayikhuluma indaba yomshado. Bekuzolungiselelwa yona manje ngiyabona ukuthi Uzovimba umshado? Kahle kahle. My goodness. And then usisi wakho, how does she feel ngayo yonke lento ekubeni azi ukuthi kuno-12 years wakhe a-serious ngawo? Naye ushilo ukuthi uthe yena befuna ukumshiya lapha masebemile lapha ufuna ukumtshela lapho ukuthi manje ngiyayivimba angifuni ihambe ifike lapho. Manje mayemtshela lapho yini into ebuhlungu akamenza yona ukuthi sengafila ngathi angamenza into ebuhlungu kanje because ibuhlungu phela lento afuna ukumenza yona? Ngesingaye uthi uya revenge ngoba owesimbayo ke wajola kodwa kakodwa shuthi leyazi ekhaya ixolile yena manje. Ima-ke this is funny because uthe userious ngo-12 years usibaro wakho u-10 years okusho ukuthi naye u-guilty of cheating. Yes, kodwa wayenza le nje. No, sengisho usisi wakho. Yes. Sengisho ukuthi-ke nakakwazi ukuphositsha ngoba naye uyefana naye futhi yena uzabe wese. Yena leyo ukuthi le yonke lesigaxa esikhulume laphaya upheya i-revenge ukuthi usibali wa-cheater years back. And then manje usethatha imali ukusibaraneza isoka lakhe. Leli linye isoka lakhe limenzelani lona? Akasebenzi nokusebenza. Akasebenzi? Pho yini amthandayo kuyona? Yini ayithanda ngayo? Ngaphandle kokuthi akasebenzi, yini ayithanda ngayo? Oh, high school sweetheart. Oh my goodness. So nje ukuthi ibond ayiphuki nje. Unazo ingane? Unengane nobani-ke phakathi kwabo? No, 12 years. Nengane no-12 years? U-10 years? 4, but usibali wazi ukuthi ezakhe and akuzona ezakhe. Zonke uyithole esethandana Ethandana bobo 2. So usibari uphinde ondle lezi ngane eziwu-4? Wazi ukuthi ezakhe kanti akuzona ezakhe? zonke. No, asimthinta usibari simazise ngalolu daba. Siza ukuthi uzothini ngayo ukuthi-ke nakulo 10 years kahle kahle yonke le mpilo ayiphilayo yamanga. Yebo, sawubona. Sawubona bhuti, njani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka-Black Life TV, singawazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma inkinga sisi. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nosibari wakho. Yebo. Udadewabo kamuntu wakho. Yebo, ngiyambona usibari. Yes. Uthi-ke nakunodaba afisa uludingida nawe. Ngisacela umlaleli. Okay, ayikho inkinga ngamnika. Ngiyabonga. Bambi kanje. Sibali njani? Ngiyaphila, unjani sibari? Ngiyaphila. Yeah. Ngiyasebandla ukudonsa ngey'ncingo. Yebo, sibari, ayikhululeka ayikho inkinga sibari. Manje sibali kunento la ebekade ngidla engifuna ukutshela yona angazi uzofika kanjani kuwena kodwa iyona nje. Yebo, ngilalele sibari. Kahle kahle sibali la into ekhona ukuthi angithi uyakhumbula ukuthi wathi mina nawe sisomncane nobhuti omdala. Yebo. Manje mina ngisekho lapho. Mina sengikuthanda njengokuthi ube umuntu wami, hhayi ukuthi ubhuti omdala. Hayi. Ngoba nalo muntu o-serious ngaye wena, yena akekho serious ngawe. Ngale ndlela yokuthi iy'ngane lezi ezikhona okwazi ukuthi ezakho akuzona ezakho.
Hayibo. Indaba engaka uyithatha phi indaba engaka kodwa Sibari? Cha kade ngazi manje phela udadewethu methi angimgcinele imfihlo ngizoyigcina manje sengiyabona Imali Sibari manje uqala ungitshela ukuthi usubona ukuthi kumele sithandane kodwa mina ngithandana nodadewenu. Udadewenu uzoyithini le ndaba? Ngikholwe kanjani mina kule nto eshoyo? Ngoba phela ngazi noma mhlawumbe usuyiphendlela indlela uzokhuluma indaba yokuthi ingane akuzona ezami. Akuve ukuthi uyiphendlela indlela nje ukuthi ukwazi ukungena kule nto eshoyo. Lutho udadewethu ayekho serious ngawe. Unomuntu asethandane naye u-12 years, ubaba wey'ngane zakhe zonke. Hhayi Njengoba wena. mina nje sengiqeda u-10 years naye, usho ukuthi khona omunye ongaphambili kwami abasathandana futhi naye. Yes. Njengoba Hhayi. nje kuplanwa umshado, ufuna ukukutshela lapha phambi kwabantu ukuthi ngeke yena ekwazi ukushada. Ngiyakhumbula lesa sigameko wakwasenza lokhuya usadinelwe leyo nto. Manje ufuna ukukulaya usukhokhele yonke into, umshado nani nani. Mina ngizama ukunqanda leyo nto. Ma wena uphoke uthuleleni sonke lesikhathi ungangazisi sonke lesikhathi. Cha phela bengakadevelophi imizwa. So manje umuntu mengabe usuyamthanda awuthanda ukumbona edlule ey'mfundweni. Ungithanda uqale nini ukubona ukuthi angithanda? Unyaka wesibili lo bengisaba ukusho kodwa. Isikhathi eside kanje uthule kodwa uyezwa ukuthi khona ama-feelings kodwa uthula ungitshela. Bengizosho kanjani, bengisaba futhi bengiy'tshela ukuthi uzombheka kanjani usisi wami? ayivele njengoba zengikhulume zonke lezi zinto sesizoxabana ngoba sengixabene ngisho noma ngimtshelile naye kasangikhulumisi. Ungavelanga weza kumina nje waphethe ukuyoqala ku-TV ungaqali ngani kumina? Akukho bengeke kukhulumeke kalula njengoba ngikhuluma manje ngi-right angikuboni ngizokhuluma yonke into mase ukhona mhlambe bengeke ngiqalise wakuqalisa bengizoyijika indaba ngikhulume ngokunye. Hayi angazi kusona ubona ukuthi ngihlukane nosisi wami ngithandane nawe ngokujabulisa lokho. Cha ngoba awuthembi lento engiyishoyo manje ubufakazi nginabo bonke balento engiyikhulumayo ngizokunika umconfront then i-decision zobe siphuma kuwena ukuthi wenze njani kodwa nje kolokuthi mina ngifuna ukuba ku-relationship nawe ngiyimile kulona futhi hhayi ukuthi ngifuna ukuba ku-relationship ngoba sengikhipha lezi zinto zonke cha ngoba ngiyafuna ngempela. Uzombuka kanjani-ke usisi wakho nomndeni wakho-ke sowonke nje uzowubuka kanjani? Angithi mase kuphume yonke le nto kuzobe sekuyakhulunywa mase kukhulunyiwe lapho kuzobonakala ukuthi kuyalunga noma akulungi akuphoqi futhi ukuthi sibe ndawonye nomndeni hlezi ulahlana. Hayi ngiyakuzwa kodwa manje ijule kakhulu le nto yazi ijule kakhulu mina nje usanganelisa nje mina usisi wakho kodwa uzokwazi ukunganelisa ngale ndlela abenganelisa ngayo. So yibona mayifika le angikuzwa nginale. So yibona mayifika le okwamanje ngizokunika lobufakazi obufunayo bonke mawukuthi kumele senze i-DNA yey'ngane bengazi sizoyenza uzobona ukuthi yonke lento engiyisho yeyiqiniso. Okay ngizolinda ubufakazi bami kulungile kodwa leyo ishoyo ukuthi sithandane idinga ukuthi ngithi ukuyicabanga ngoba hhayi yona into ngamanuvele nje yokuthi usuyaphuthuma yabo nje idinga ukuthi ngiyicabange kahle nanobufakazi obushoyo futhi ngiyabudinga nabo ngiyabudinga impela. Hayi kunankinga Sibali ngizokunika ubufakazi uthathe isikhathi sakho ngizozwa ngawo mase u-ready. Okay hayi kodwa usisi wakho kusafuneka ngimbone ngikhulume naye ukuthi engangidila kangaka eminyaka emingaka 10 years zonke. Kodwa kumele ukhulume naye ubufakazi usubuphethe ungaveli approach nje ungenawo. Ucabanga unginika nini lo bufakazi? Ngizokufonela uma ngiphuma la. Okay ngiyakuzwa. Zilama feelings akho eqale last year. Yes. Ubuthuleleni sonke lesikhathi? Ubungakhombisi nje bungabukeki njengomuntu ongangilalela uma ngingasho leyo nto kuwena. Manje usubona sengizokwazi ukulalela manje. Sesinebond manje. Awukho mhla isikhathi esithi ungakhulumanga nami.
awuhlali ungangivideo call manje vele ngathatha lelo thuba. Ngisazocabanga nje kumele nje yabo akusinto engamane ngithathe i-decision nje okwamanje le okhuluma ngayo. Sadinga isikhathi lokuze ngazi ukuthi ngithathe isinqumo esifanele esingeke size singibuyisele emuva ngoba seyiphela mina ngifuna ukuqhubekela phambili ngabe sekunomshado bese sibheke ngisho nosuku lomshado wena usuzongitshela lezi ndaba manje angazi ngisazocabanga. Alright, ngizozwa ngawe-ke. Yeah, okay, sure. Uthi uSibari usazocabanga, uzizwa kanjani? Hayi ngi-right ngoba ubufakazi uzobe senawo. Ayimisele ngalo bufakazi. You understand? Bonke ngizomnika. You understand ukuthi relationship yakho nodadewenu izophela? Anginendaba. Awunendaba. So ready sengenza noma yini? Singenzeka noma yini. Yo, nayizwela ukuthi ke nasengenzeka noma yini, yena useready uthathathela uSibari wakhe. Ngo Longstar, please don't forget to share, like and subscribe.